ukubonga ubuholi bonke obukhona. Ngithi ngiyabheka bazalwane wonke amakhona wethu anobuholi. Asibahalaniseni bazalwane. Siyabonga kubo baba bethu ukuzoba nathi enkonzweni yanamhlanje. Bazalwane sinomvakashi wethu usisifikile uVilakazi. Nangu sisifikile overseer wakaVilakazi. Haleluya. Umvakashi wethu. Uyazibonela sisifikile akusho mina. Nawe uyoshola wena mawufika ekhaya. Amazi uyothini. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sesiyaqhubeka neprogram yethu. Siya enkonzweni ebalulekile bazalwane ye-praise and worship esizoyiholelwa uLady Rev Dlamini waseGalile bazalwane. Ngiyabaza amen. Kepha nezinhliziyo zethu kube ukuthi igezekile amandla zalwane. Ngizocela nje siphakame sizodumisa sonke
ukuze ubhekane noNkulunkulu wakho njengamanje uwena wazi inkinga obhekene nayo amen bazalwane mina ngiyazi inkinga la usuka khona ekhaya ukuthi inkinga obhekene nayo iyona yiphi wena owaziyo nami ngisuka kaDlamini Sitheka ngiyazazi zami inkinga ngizoyibeka uNkulunkulu njengamanje ngizoyinikela uNkulunkulu ngiyamazi umuntu osokunyathelile kepha uma nyathelile thatha wena ubeke uNkulunkulu uNkulunkulu yena ozokulwela amen bazalwane haleluya Oh
Swaziland ngeke ngizwe sino khalitlali uboni ukuphi khalitlali sukuma sibone haleluya hayi bakhona beyangazi ukuthi likhona igamisho siyakwamukela mama sizwe usekhaya manje amazi noma uphuma eGauteng makaphuma eGauteng besizothi umana makaphuma eKZN sithi umana wakabonani akumazi sicela usukume mama bonani mama useGauteng umana makaphuma eKZN umana amen Sinokoli Nkosi, ake uxoli hayi. Uxoli wakaNkosi. Sicela usukume uxoli. Haleluya naye emuva. Siyabonga kakhulu bantwana basekhaya. Ukungena kwenu ngeke kufane nokuphuma. Nenze kahle nazoba la ekhaya namhlanje. Siyabonga kakhulu abazalwane abeze nabo kucela ningasabayeki bazalwane. Sisebenzisa umnyango wendwane entrance no exit. Siyabonga kakhulu bazalwane. Bazalwane sisaqhubeka ngohlelo lwethu. Kuzoba noshintsho oluncane after lo hlelo lolu. Sisazoyezwini bazalwane. Cela ukuxoxela indaba encane la izwi lenkosi sizolinikezwa uMrs Mkhize waseMpumalanga uphume eGauteng ibranch eMpumalanga yeZibongo. Isikhova phela singaqala ukuthi iGauteng kaphume eGauteng yeZibongo. No eMpumalanga yeZibongo akaphume eMpumalanga uphume eGauteng. Haleluya. Bazalwane singakayi kuye khona indaba esike sayizwa mane amadoda kunemvu kunembuzi kunengulube kunenja mane amadoda ayaxoxa amadoda sewalungisela ekhaya ukuthi sikubonile ke okwezwe ake silungiselele ekhaya ayahlala kuhlangano lamadoda bathi asivumelaneni siyakushiya konke manje bathi hayi umhlaba wesihlulile asambeni siye ekhaya bathi manje ngoba kunezinto ezisiphazamisayo endleleni ayavumelani bathi ashiyeni konke kudala sikholwa abazalwane kodwa manje ake senzeni izingenzo singasakhulumi ukukholwa sikwenze bayavumelana bathi asisahlukani size sifike embusweni oyixoxayo indaba ukuthi mabasahamba babone amabele mababona amabele iqala imbuzi kanti sekuvunyelwene ukuthi sishiya kodwa ngathi ngiyayibona yithi iyazincane imbuzi bathe icula lezi ezizayisa ekhaya idlule ibruwari idlule namabele ayizizwe ukuthi yonyiwe imbuzi ithi ayikholwa ngiyakholwa ayikodwa ngeke akwazi amabele awu laba babhekana bathi imbuzi sikhulumile awu ngokonywa nje sowungazi ulahlekelwe umbuzo ithi imbuzi ayinyaxolisa qhubekani kungihlulile sala imbuzi emabeleni sala mathatha amadoda ingulube inja yimvu mabathi bayadlula kona kuyashisa naludala ingulube bathe ibheka leceleni ithe kodwa udaka bafethu bathi sowuhlanziwe kodwa ngulube sowuclean ithi ngihlanziwe kona kodwa udaka nami angizwani mina nalento yenu nhlanzi mina kahle indawo yami ngiphila lapho dadeni awungathi ngawubona la amanye amadoda athi awu ngulube nawe ingulube ithi bafethu ngizangixolela dlulani
asalodakeni buyele segezini buyele ingulube odakeni sala madoda amabili yinja imvu mase babhekane imvu futhi ayikhuluma ngisho imvu ithuli ibhekile inja ithi mvu naba abasele ithuli imvu ayikhuluma ibheke nje ithi inja ngiyakuthembisa mina nawe siye embusweni ithule nje imvu bahambe mase kusondele ngiyacabanga umnyango bosunjengala kudlula unogwada ayi ithuli inja imvu nayo ithuli ibheke abuye unogwada hayi livuke kakade abuye unogwada manje azodlalisa umsindo phambi kwena kuvuke kakade hayi ukholwa ngiyakholwa kodwa angeke umuntu nje phambi kwami angeke imvu ithi thula angisho sithe siye embusweni abuye futhi unogwada azodlalisa futhi umsila hayi inja ithi hayi nogwada ngiyahluleka ngeke ngidelele umuntu ukholwa ngiyakholwa kodwa ngemva kwenkanyezi kunomuntu inja idumela unogwada sale yodwa imvu lothulele ingene embusweni haleluya ngaloko nje bazalwane ngithi asibhekeni zikhona ezisiphazamisayo siyancenga asilunganga kakhulu kodwa sincenga ubungcwele sincenga ukuthi izolo lethu alingafani nekusasa lethu ngelinye ilanga uNkulunkulu makasikhumbula akangasitholi sisafana focus yazi bazalwane nokuthi uyafocasa ziba ziningi ezivukayo khumbula isivumelwano umbuso wezulu usondele haleluya ikakade noma selivuka yazi kakade lala sesikolo uqeda ukushumayela afika unogwada awugcine sokuthi hayi phela hayi ukuthi ngiyakholwa ungazona ugwada shayini siyancenga bazalwane ngisho njalo ngithi asincengeni zikhona esingeke sizenze ngamandla uyabona intombi ezilishumi zasizwa amafutha umoya oyingcwele bazalwane angeke uzenzele ngokuhlakanipha for office use only hallelujah Yeah.
Yabo manje sesicula nengoma besithi sizozicula amacula amakhaya. Hayi. Asazi ke sekufanele sicabanga ngokuye. Siyabonga kakhulu dadewethu sihlabelele simnandi. Bazalwane umbiko nibonile lapha kunamanzi. Bathi siphume mawukuthena ngapha kunamanzi bazalwane. Ama-toilet ngapha ayaflasheka. Singaxineki kakhulu singasayila. Sizophuma ngomnyango size ngapha. Kunama-tanki ngale for amanzi okuphuza futhi bazalwane. Abaholi yabona inkonzo mayivakashelwa abaholi. Siphakathi komhlanga. Thina besohlala kunjalo. Abaholi sebazamile bazalwane masiphuma ngale. Sesicela nangonyaka ozayo bangasasali. La sikhona. Bahambe nathi bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi masiphuma sothola nokudla kunabaholi. Haleluya. Bazalwane sesiyezwini. Izwi ngathi lingasiza bazalwane. Ngoba sithe masiqala la sathi uMaria uthe kulaba baphelelwe yiwayini wathi konke azothini kwenze anokwenza. Izwi lakhe likholekile. Konke azokusho uNkulunkulu uyasazi isimo sakho, uyasazi isimo sakho. Bazalwane masihambe endleleni kunezinto singazitshela abantu. Kodwa uJehova ohlola inhliziyo abuke enhlizweni. So bazalwane ukuza kwethu la asilalele ukuthi uNkulunkulu uthini ngoba izwi lakhe yilo aliphefumulela. Linamandla liyaphila. Uyabona bazalwane noma ngabe besize singanampilo. Sithembe lokho ukuthi uthe nginguye enginguye. Kusho kona ukuthi uJehova olaphayo. uJehova obonelelayo. Naloyo okhiphe imali yokugcina ashiya abantwana abangalutho. uJehova uyabonelela bazalwane. Usazosishintsha isimo. Inkinga yakhe, indlela zakhe azifani nezethu. Yena umuntu makathi ngiyakweleka. Ngiyaxolisa bazalwane nami ngiphethe okunye. Yiko sekuphuma nje. Omunye bazalwane uthi ngineyikweleti. Amadodana ami kufanele abe yizigqila. Thina ngokuya ngokwethu bekufanele umprofeti akhiphe imali athi hamba ubhadala izikweleti. Umprofeti uthi unani? Uthi lo owesifazana kanalutho nginomfuma wamafutha. Uthi boleka izitsha. Uyabona lo wesifazana usizwa ukuthi akafani nami nawe siyaphendula. Ngoba ukube yithi besothi ngiyatshela ukuthi anginamali. Uthi ngiboleka izitsha umosheke. Uyahamba uyoboleka izitsha aswele. Ziyagcwala amafutha. Bazalwane ngizothi namhlanje uJehova makakubuza ukuthi unani. Yisho ukuthi unani. Ngoba izwi lakhe lithe kuMoses. uMoses makathi ngithuma ngubani? Uphethe. Uthi ngiphethe induku. Uthi hamba ngaleyo nduku. Iyokwenzela imanga kamele. Ngalokho bazalwane ngizothi emehlweni kaNkulunkulu sonke sila sibalulekile. Lokho kuncane uJehova kunike kona. Uyela kuye umtshele ukuthi incekukazi yakho ayinalutho umpe lokho. uJehova uyabonelela. Haleluya. Bazalwane sekabonelele kakhulu. Bekana abafundi bayi 5,000 zingaki inhlanzi. Zingaki izingwa. Abafani nami nawe besizophendula ukuthi abantu abayi 5,000 ngezinto ezi5. Asiyekeni ukukhuluma kakhulu. Nemvu isizwe ukuthula. Asingakhulumi kakhulu sithemba uNkulunkulu ngezimo zethu. uJesu uyabonga uhlephula isinkwa sanela wonke umuntu lobo nabo. uNkulunkulu wasemandulo kusesewuye. Ungaboni ngathi omunye ungcono kunawe. Uzuluzi focus yokuthi lokho kuphiwe kukuphilisa. Ugade umuntu ukuthi yena uphiwe. Focus uthemba uNkulunkulu. Bika udaba lakho eofisini.
eliphezulu. Jehova uyabonelela. Sizosukumisa usithuli wakamkhize nesihlabelelo lesimnandi. Inkinga ukuthi kusuka umuntu wasesimeni waqula kwase kushintsha izinto. Ngicela ukubingelela abaphathi bami ngelihle igama nenamandla. Ngihloniphile baholi. Ukuthi nje sadala sana ngabe sengobile. Ngibonisa inhlonipho engihloniphanayo. Hayi manje ngihlophile nonke. Ngihlophile kithi mina. Ngihlophile zindlalifa zezulu. Ngihlophile zithaya sathana. Ngihlophile ngelikama lenamandla. Akukho Jesu angelungise ngebongiyazi. Mina ngithakuku Jesu angelungise
zangenilwane bathi masekunelwane phakathi empunjini imifenetho isihle phakathi nenyoka abezwayo manje nenyoka nayicabangelo kwayo nemfene nayicabanga ukuthi sithasisa amzwani nayo bathi isiyezwakala imene yathi Nkosi sihla sikhuluma ngehlumela likaJese sikhuluma ngempande kaDavide sikhuluma ngokudala kulensuku sikhuluma ngokholo wayekhona umnikazi wokuphila kwethu uJehova igama lakhe ngifuna ukuthi umama lapha Nkosi yezini mnakababa ngisho ukuthi usendaweni right kukhona izinto ezenzakalayo kuleli bala kukhona izinto ezenzakalayo mina ngafika kuleli bala ukuthi makuzungezwa ezinayile kwindwe kahle kungene umuntu ehamba ngewheelchair aphume ethwele haleluya kuleli bala babeka kafubathiswa ke ngaleso sikhathi ayikho into ababenikwa yona kwakhule kuphela maqede basukume bahambe nami ngiproduct yaleyo msebenzi kwakhule kwamaqede kwashintsha izimo kweyami impilo so ngiyamazi yingakho ngithi uJesu ayikho into engihlula ngiyamazi ngibonile bathandekayo angithi khona abantu thina esike sabavotela sabaphakamisa saphinde sabehlisa kodwa yena usahleli esihlalweni kusukela ekuqaleni kuze amaphakadeni akehliswa uhleli lize lithi izophakanyiswe uwe akehliswa ukuthi sonke inqondo zethu sibe lapha sibuye emakhaya sithwele imithwalo yokuhlukana kwayo okwathi umamashi sisenkonzweni
bathi kuye inkulu loo nto ngoba bekangenayo. So asifuni into eyi-one. Umuntu uzojabuliswa yile ayitholayo, angithi siphele ukuthi wena uzemani. Ungabona abantu uma bedlala imoto enkulu ukuthi abanenkinga. Hayo, kukhona laba abafunayo. Futhi ungabona abantu behamba ngeenyawo ukuthi ucabanga ukuthi banenkinga. Hayi, i-choice. Ba-right. Ngiyaheba futhi. Akenza lokubamba ngeenyawo. Ngoba phela abathandekayo umoya angeyezini ngifuna ukuthi uyisa la ecaleni. Kukhona kweminye imizi esibona abantu bethwele imoto enkulu. Amakhathashaza bemabili. Kube ngelinye kwabathathu kube nemoto yakhe ngoba mawuthi uyasondela ngilasekenzayo madoda kakhulu ukuthi ngamkhalele sisekhona. Mawuthi uyasondela amagaraja namagama. Elele igaraja lapho angifuni umncane umuntu. Nanenye imoto uphuma usimoya igama layo. Akathenganga imoto ngoba ethenga imoto. Kodwa uthenga imoto ngoba kukhona into alwa nayo. So asilindeleni kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthini. Yazi mama sekungeke ngakhathaza indaba kaPhenina. Bathi uPhenina nohani uPhenina wazala wasizwa lutho ngohana phela yena uyakhala akatholi bantwana. Angazi njani ukuthi ibhayibheli ngifuni yakhe. Angaze ngizolithola ngani kaPhenina. Angaze ngizoliyothiwa ngane kaPhenina ke nansi ke yakhe isiphazi. Lalela mntana, lalela. Ngesikhathi wena idedele izinto zakhe. Ngesikhathi idedele izinto zakhe uzalindoda kaNkulunkulu obhaliwe naye eBhayibhelini. Kwabana kusukela ekuqaleni ngoba bekugcineni asizwa. So ungabi nendaba ukuthi izindaba zakho ngathi ziyadileka. Kodwa mhlazane sidedele. Mhlazane sidedele. Kukhona into eyokwenzeka. Kungenzeka idileke. Ukuthi hayi zona zenzeka Nkosi yami. Kodwa mhlazane. Yeyi wena uyozala umprofethi. Wena uyozala umphuphi wamaphuphi. Wena uyozala indoda kaNkulunkulu. Ukuthi nje manje akuyenzeki. Manje usubona ngathi ngiyokwenzeka. Ngizocela abathandiweyo. Abantu abazofunda kahle. Bafundele la. Ufuna bafundele uSamuel. Samuel uqala 25. Umfundele ngoba sonke udaba ngiyasamazi. Umfundele nje 18. Thina silindele usuku olukhulu lokubuya kukaJesu lapha bangcwele beyothwesa imiqhele. Oh haleluya, umyeni ntokozazi yokwasana naye uJesu thina sisebenza. Oh yeah.
uNabhali noAbigail. Amen. Amen. Siyafunda uAbigail wayeseshesha wathatha izinkwa ezingama200 nezimvaba ezimbili zewayini nezimvu eziyisihlanu ezilungisiweyo namaseya ayisihlanu otshwele nezigaxa eziyisikhulu zezithelo zomvili ezomileyo nezigaxa ezingama200 zamakhiwane wakubeka ezingongolweni. 19 Wathi kuzo izinsizwa, hambani phambi kwami, bekani ngiyakunilandela, kepha akayitshelanga indoda yakhe uNabhali. Hallelujah. Baba, izwi lakho libukhali lisikahlangothi zombili akakaze laphuma labuya ngawenzile umsebenzi. Nkulunkulu wethu, sithuma izwi lakho kuleyana inhliziyo leyana ebusuku ninemandla wonke. Thulisa-ke umsindo, uthulise uxokozela, ngoba wena uNkulunkulu ongahlali la kuxokozela khona. Nkulunkulu wethu, sipho ukulona nokugcina izwi lakho ey'ntweni zonke, kodwa silonde izwi lakho. Siyabonga. Esehlane ngibingelelile. Ngishilo ukuthi angibonani bomama. Hayi mani, phela ufuna ngibingelele kahle. Sanibonani imbokodo. Hayi ngibingelela ama-marshmallow. Sanibonani ama-marshmallow. Phela imbokodo ezithina lapha. Ama-marshmallow laba bafuna ukuphathwa kabuhlungu. Thina yithi inkongwane imbokodo. Sanibonani imbokodo. Sanibonani bomama. Sanibonani bakhephi. Sanibonani izinto ey'shintsha umuzi ziwenza ikhaya. Sanibonani izinto ey'shintsha igxoza ziyenza ukudla. Sanibonani. Ngiyathanda bomama. uNkulunkulu umthembile. Lalelani bomama. Ekhaya mangabe kunomuzi andisaleshini. Makunendlu uhlala ubaboyi wami. Uthi wakwapha uthemba. Akekho umama. Lapha kwapha uthemba. Ungene umama ekhaya. Kanti umama mayehlala eyi-1 nabantwana bakhe, still ikhaya lena. Kodwa umama mayehlala edodwa awusho kwapha uthemba lapha. Sekubalulekile bomama. uNkulunkulu umthembile. Kahle kahle nizinto ngoba nithi phela iBhayibheli noma uNkulunkulu aqala ngomuntu wesilisa ukwenza umuntu, kodwa nithi basebenzi wesifazane uNkulunkulu wambheka wathi kuyathandeka. Wathi kwakushongo lokhu endodeni. Wona wabakhanda kodwa asizwa complete. Kodwa mase kukhanda umama athi kuhle. Athi kuhle. Nobaba uyafakaza athi hayi ithambo lamathambo wami. Obakuthi kahle nina nani khona. Lethi nje nani phakathi kwabantu abathile. It's not for another day. Asikho lapho. Lithi izwi lenkosi abathandekayo esahleli uDavide entabeni namabutho akhe. Bathi-ke inkosi uNabali, lelo gama nje lilodwa lisho ukuthi akusumuntu ohlakaniphile kahle, usasithushana. Kodwa-ke ngenhlanhla kwakunonkosikazi ohlakaniphile, osaba uNkulunkulu. Igama lale ndoda lalisho ukuthi nje cha, akahle kahle kodwa-ke kunjani bathandekayo. Into engithi engifuna ukuyisho la, le ncwadi ngiyikhethe ngoba phela sithe usuku labomama ngithi. Bathi-ke umama u-Abigail, uDavide mayisahleli entabeni wasipha umsebenzi wekwelusa izimvu zendoda ka-Abigail. Maye lokhu ezeluse inakekela ngelinye ilanga. Angithi isitori siyasazi bathandekayo. Le ndoda yayiyogunda-ke izimvu. Mangabe kugundwa yawadicide ukuhlabelela abantu bakhe enziti. uDavide wenza ukuthi kuhlatshiwe. Wayesephumezela iy'nsizwa zakhe ukuthi
siyotshela inkosi ukuthi nathi lapha ehlathi nasihlelanga mahala kunomsebenzi esiwenzayo awulahlekelwe wena ngesimanga sethu awusiphe phela okudliwayo nathi sidle mawuyifunda kahle le ncwadi lithi yathi le ndoda enjalo yathi ubani uDavide udume ngani ngizoze ngimphudla ngoba kwenze njalo angazange najese mina ake nimtshele ngithi angangime entanyeni ukudla kwabantu bami lokhu akakunuke nangekhaya zaphuma insizwa zabhonqozela zahamba kanti kunonsizwe ezwile kulezi zala ekhaya yakhokhoba yayotshela umama yathi mama sekufike abantu benkosi uDavide inkosi yabakhakhabisa owesifazane ohlakaniphileyo lithi izwi lenkosi wathatha ukudla nje balibala ukuthi-ke wathatha imvaba wathatha isinkwa wathatha notshwele niyazi ukuthi utshwele yini utshwele kusho ukuthi umbila oye wafakwa emanzini wathamba ebese-ke bebeke isisikelo emlilweni mase shisa bese befaka lowo mbila lowo so uyafrasheka lapho ebese bayawudla so kwakuyinto iphatheka ngalezo zikhathi ezweni labo wabaphathela-ke notshwele wakhuphula uDavide lithi izwi lenkosi wanele wezwa ukuthi inkosi le isilimi imdelelile watshela amasosha ukuthi awahlome ahlasele wonke unkosikazi maye khuphuka akayitshelani indoda yakhe ukuthi ngisaye entabeni ngiyopha uDavide ukudla wakhokhoba wakhuphuka maye ufika uDavide uselindele ukudedela impi maye fika bathi wawa ngobuso phansi wayesecela inkosi ukuthi iqala ebingalithwesa indoda yakhe kungcono ilithwese yena hlakaniphile wesifazane uyayazi lenkinga ahlala nayo uthi kodwa Nkosi kunokuthi ubulala inkinga ayitheka yami thatha icala lakho ubeke kimi bathi uDavide wambheka wathi Nkosi yami ngiyambona nje kolimi namhlanje wayothi yamathanga ahlanzela abantu namabhodo lo musa uza wesibili umkani womfazi ohlakaniphe kangaka okwazi ukusicelela umusa azange-ke uDavide asayihlomisa impi yakhe wasinda kanjalo kodwa mangabe uyifunda ulokhu uhamba naye mihle imisebenzi ka-Abigeli yokusaba uNkulunkulu nokusaba izwi likaNkulunkulu ngeke ngasho ngathi abomama bangena ekhaya maqede kushintsha izimo ikhaya makunomama liba yenye into nibalulekile bomama ngingakahlali phansi ngingakhumbula izwi elithi ngelinye ilanga owesifazane wabanjwa oqotsheni maye banjwa oqotsheni bamthatha bamsa kumuntu bamsa kuJesu babefika kuJesu basebesho ukuthi hayi lona simthole esimene esibi mara bahambisa umuntu oyi-1 kodwa bebebabili kodwa khanjiswa lo wesifazane uJesu-ke bathi wabhala phansi wayesethi isifazane bakho abamangaleli bakho uthi lo wesifazane angisababoni uthi-ke hamba ungabusona ngiyambheka-ko wesifazane ngiyacabanga nje bathandekayo akukho la kubhalwe khona ukuthi esehamba ngelinye ilanga useJabulani Mall uhlangana naye lo naye naye ukuthi hawu kanti wena usaphila bakwenzanga kanjalo uthi lo mama lalela inkinga ukuthi lapha bangisakhona kwakukhona uJesu oma nomuntu noma baqapheleyo sebengasekho kodwa yena ame nawe ame noma bajoyina yoqotsheni engasafeli kodwa yena ame nawe uJesu uyama nomuntu akafuni ngoba ufuna nje umuntu omethekayo akesuyama ame naye bathandekayo uJesu ayo nomuntu
uyama uJesu nomuntu, uyama uJesu nomuntu, ufuna nje ithemba kuphela. Ngiyacabanga abathandekayo, lithi izwi lenkosi ngelinye ilanga kwake kwaba nempi phakathi ka-Israyeli namaFilisti, bakusaliwa ehlulu Israyeli. Ndoda mphini, abantwana bakho bafile empini bobabili. Ebese le ndoda yathula, ngiyacabanga ukuthi yathula, yacabanga ukuthi noma sengimdala kodwa uNkulunkulu okwazi ukwenza amacebo, noNkulunkulu amaplani angangipha abanye abantwana, akunandaba ukuthi bafile. Wonakala masekuthiwa nomphongolo kaJehova bawuthathile. Lithi izwi lenkosi yawa ngemuva kokuthi yakuyashaya intamo phansi yephuka, ngoba ukuthi abantwana bafile bengenandaba, kodwa ukuthi umphongolo kaJehova uthathiwe, lokho bengafanelanga kwenzeke. Bathandekayo, akufanelanga ukuthi silahlekelwe ubungcwele, singalahlekelwa yikho konke, kodwa ubungcwele bukaNkulunkulu buhlale nathi. Special masithi siyakholwa, special masithi thina siyakholwa ubungcwele bukaNkulunkulu. Akufunakali-ke nokuthi uzohamba ukuthi ningibona nje ngcwele, ubungcwele buyayivelela, wona buyaziveza, thina kuphela sihlala kuye, ebese yena enza ubungcwele bakhe empilweni zethu. Ngifuna ukuthi mntaka baba njengoba ulapha namhlanje, hlala kuye ungasuki. Ngimbonile enza imisebenzi yakhe emihle empilweni yami, ngimbonile uNkulunkulu enzima ukuthi ngesinye isikhathi ukuba bekuphenyeka ngaba sisakhuluma ngomlomo, ngabe sesivele sithi bheka manje akubonakala kuhlala phakathi komuntu, kodwa siyamazi uNkulunkulu esihamba naye endleleni. Simbonile enzima ngalesi uNkulunkulu uthatha bodeliwe abenza bofuniwe, izinto engeke ukuthi ayiphakamise ayibeke ihlale namakhosi. Nawuzuma ngani abantu ababekudelile uthi uyaqhamba ngelanga zethi awusisi inkosi yami, awu kahle bu sekusisi futhi kanti wenza kanjani. uNkulunkulu-ke lo uNkulunkulu akamdeli umuntu, uNkulunkulu akamdeli umuntu. Hlala kuNkulunkulu. Bathi ngapha ngakithi eKwaZulu bathi hlaliso kwevili, uhlala uthi daka, hlale njengevili, akamkhohlwa ngowakhe. uNkulunkulu esimkhonzayo uyabuyisela, uNkulunkulu esimkhonzayo akabi late, uNkulunkulu esimkhonzayo akabi early, uNkulunkulu wesikhathi ufika right in time. Bake bahleka abantu kanti basheshile, usazoshintsha izinto. Angithi yena uNkulunkulu bahleke baze baphathwe zindwambu ebese kuqula izimo. uNkulunkulu njalo ukasebenze futhi ufuna amasebenzi sekungozi makhaza kusethembisa, ebese yena-ke enza umsebenzi bamangale bonke abantu. Bathandekayo, sengizohlala phansi, ngeke ngagula kabuhlungu nalapha ekhanda kwakungathi ziyamasha. uNkulunkulu ulungile bathandekayo. Abantu engangihlangana nabo babe baleka awuziphinde ayisizwile phela ukuthi awusukulule ebheka emlangeni impela siyashaya. But uNkulunkulu namhlanje bayamangala ukuthi kanjani. Nami ngengimangala ukuthi inkosi kantoni izinto zakho zenza kanjani. Yimi futhi lo abodokotela babiza abantwana bami bathi mangabe uyafa lo ningasoli isibhedlela besingeke senze lutho vele bese kufanele kukhuphule. Ayikho into ebesizoyenza njengesibhedlela. Bathi uNkulunkulu ovusa okufileyo okuphile, ovusa okudeliweyo okuphile,
mina bathandekayo uNkulunkulu. Bayeka abantu bakudele. Bayeka abantu bakudelele. Bahleka ukuthi wena kwakha akakaze kwaba negate lemoto. Lalela izokwenzeka izinto. Lizoba khona. Bangahleka kwamanje bathi awusho lapha egate lencane. Hayi lizoba likhulu. Lizoba khona nelemoto. uNkulunkulu wenzima. uNkulunkulu othatha izinto ezidelwe ngabantu azenza into enkulu. uNkulunkulu bathandekayo simbonile abanathi endleleni. Uyazenza izinto zakhe. Kuke kuhluleka iPanado. Kuhluleke yini lokho okunye kuyiphawula. Kuhluleke nakho kodwa mawudinga igama kaJesu. Uzomadolo eqina. Bathi mangithi ngihamba ngiyeNewcastle endlini manje. uyeNewcastle wena. Ngithi ngiyahamba sembhadaleni. Ucabanga ukuthi uzobuya. Beni Newcastle akusise Orange Farm. Ukude. Ngiyahanja impela lapho. Ngiyahanja impela lapho wena ngeke ubuye wena. Angithi udokotela wakutshela ukuthi ungabi kude kakhulu ube khona la. Nathi nakudala angithi ngizwayo. Angithi mina ngiyazizwa. Mina kimi indaba yami seyihlangene. Sengahamba ngijike overseas. ngoNkulunkulu engimkhonzayo. Bathandeka ithembekile lento kaNkulunkulu. Ithembekile lento kaNkulunkulu. Iyathembeka. Iyadinga abantu bathembe into zabo. Mina ngafundisa ukuthi yabona umuntu mamaseko nangabe omunye driver iBM omunye hamba ngeMercedes. Phela umcela umuntu ohamba ngeMercedes. But ngitshela umuntu ubuhle beBM. Ukuthi yazi iBM imnandi speed yabona. Ithi mayifika lapha nihambe ngaso. Mina ngibaqeki. Nalabo abanoNkulunkulu bababanye. Ngeke ngibatshele kodwa mangikhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu abathi mabembheka bese bethi lona uNkulunkulu. Mabefika kuye bese bethi lona uNkulunkulu. Kusho uNkulunkulu besho kuye bethi uNkulunkulu. uNkulunkulu umnikazi wemsamo. Anginandaba mina nokuthweni wemsamo. Mina ngiyakumnikazi wemsamo. Ngitshele yena udaba lwami. Awona ngesikhathi usiyemsamo usuhambela mina mfana wami. Ngoba mina phela ngitshela umnikazi uyalungisa. Sekuyazenzakalela bathandekayo nalamazwi ngifuna sidlule la. Mama seko ngicela ungisize. Likunutu bathandekayo izwi lenkosi lisho ukuthi umama akabe umama onokuthula. Mawufika endaweni abantu belo akuthi mase kufika wena ungagcini phela umlilo ngeparafini. Wazi ukuthi kodwa mase kufika umthuli nebhizinisi ophela. Angabe sekubhebhetheleka phambili. uNkulunkulu akasenze labo mama abakholwa bengashongo lutho. Uthule nje abantu bambone uNkulunkulu. Uthule ungakasho asithi manje ngikhoza isikhweleni.
asikho leso sidingo. Hamba nje uhambiso kwakhe nabantu babona uhambiso kwakhe uvuma abantu ukuthi uyakholwa ungakasho umbona ngendlela ngiyakholwa kanjani bakho atayibona usebusweni ukuthi uyakhona asingabe umpompo ukhipha amanzi amnandi nabantu umpompo ukhipha amanzi awodwa amnandi omama ekhaya yiba umama ekhaya yiba umama namhlanje ngisibuhlungu bangibuka bomama begqoka mina sisithandi ngagqoka ngisemncane kabi babehleka nasebridgini bethi abaphaphothi bantu ugqoka engakemncane ngamsehamba nabomama kwakukimi nangabe nabomama age kwakukimi enekongisebenzela enekongisiza soba ngibabona begqoka namhlanje ngithe athi uNkulunkulu angisize endleleni bafowethu nihlale kule nto eniyenzayo nihlale bathandela mihlalo ningaxhumaxhumi mihlalo uNkulunkulu uyezwa uyalalela uyabona uyeyedwa kwazi ukwenza izinto ezihlula abantu